Iyagcina le. Ungeke. Sisi, asinto boyifuna le. Ngiyekele ngihlabe le nje. Ngiyekele ngihlabe le. Ngiphinde futhi ithopona ufunani. Bengifisa into esiphela ngendlela. Kodwa uthephethe ukuthi iyaphela nje. Ingakaphethe nomisi. Njengamanje ngicela ususe le washe ngigcwele la endlini. Yo baba, Mina ngeke ngilonga emva kwakho. Ngizoyenza. Hayi bokujujula abantu la ngaphandle. Phumelela mfana wami. 4 bullets. Abantu bakwaDuba babulala ngayo umamakho. Should babefuna ukwenza isiqiniseko sokuthi ufile ngempela. Hlanganisa amabutho mfana wami namhlanje niyohlasela kwaDuba. Kuzofanele bajeze. Sifana nokwenzeka. Ngikhathazekile. Skakane mkhulu. uJuni noJulayi mude sebusika imndeni yagodola kufanele ifudumale ngakho ke qeda kunisendela okuncane kuma accounts eni. Hambani nohlasela lapha kwaDuba. Ngifuna ngiqothe imbokodo ngiseke. Kanjalo la indawo ukuthi ngiwabona baba. Ubelele, yena. Hey wena, ufuna ukubonana? Seliyaphela uthando singaze sifike lapho seliyaphela uthando edali seliyaphela uthando singaze sifike lapho seliyaphela uthando angithi okokuqala wena wadlala ngami imizwa yothando kwaphela ngayo angithi okwesibili waphinde wadlala ngami waqamba manga waqeda ukuthemba lwaphela uthando angithi mina ngakuthanda wena badlala imizwa yami ngakuthanda wena badlala uthando lami ngakuthanda wena badlala imizwa yami Mama, yini la baba ibengana kaBadu because njengamanje ngiyibonile ekhipha inkabi lana baphuma nebhamu bengalani. Akhaya ngicela ukuthi uphume endabeni zobufadala. Abantu bakaDube babulala umnyoka. Ngakhoza ukuthi ngilalela isililo sakho iyinyanga neyinyanga. Wakhoza ukuthi mina ngisuke emndeni wasekhaya ngize la ngizoqala bakwakho ukuze umuzi kaDade wethu ungadicilele phansi. Ngakho ngisacela ukuthi uphume kulezo indaba akho. Abantu bakaDube bazokuthola ukubafanele ngokutshela. Ma, kuyabafika isikhathi la khona besijabule khona njengomndeni. Konakalephi kanti? Khuleka. Ngela akhaya. Ukuthula kuzoba khona. Mhlazana abantu bakaDube bakuthole bafanele ngalento abayenza kusisi. Now are you leaving me? Does this make you happy? You have to please on that. What do I need to do? I can't confront your father to stop all this. I can't. I have a lifestyle I need to maintain. And I can't lose all of that because of the Dubes. Lifestyle, yeah, my lifestyle, yeah, my lifestyle on a high now. Lifestyle, yeah, my lifestyle, yeah, my lifestyle on a high now. She told
Ngizisana. Ngithele ngokubuya late eski. Amara baba. Anti safunda lapha ingakho ngihlezi ngibuya late la. Khuluma ngathi uthola 100% ngiyokuthi uhlezi usesikolweni uyafunda. Baba, hayi ukuthi angiphasi. Ngikusuke kwasho lethi. Uthola lethi. Baba sidlule lapha. Sure. Nje ukuthi siye lapha etoko sithi kubamba something. Sure, khuleka ngingavaya. Uzonilandela i-wallet. Enye, ukuthumela ingane njalo. Bafanele ifune something, especially uma kuyindaba zemali. Baba umuntu mdala kabi. Sabe mfana wami. Mfana ufuna Timer! Yoni yokuthenga! Timer! Yabona ukuthi uyazi. Chief. Suka. Yenzelani into yenzayo? Into yenzayo. Ngeke bayivele. Uthunya baba ngivile now. Vile now. Ngiyabona ukuthi yenzani manje. Akhani. Yo, afasikhakhani kusiyaphi. Akhani. Ayikhona. Bena into engayiboni lana Akhanya ngiyamcela lutho. Party, please call Akai. Please, my baby. Yothi. Wena lengane bekufanele uyivikele. Uvuma kanjani ukuthi Akhanya aphume la emagcekeni akwaSikhakhane namhlanje futhi wasikahle ukuthi izwe libuswa manje? Uma futhi ingane yami eyaba senkingeni. Lokho kuyobuza kuwena. Ingane yakho. I knew that this day was going to come. A day where I'm reminded a daughter that I love so much is not my daughter. That I'm just my sister's keeper. Sorry. Where you going? Ngiyabona umngame emathuneni. Mpumelelo, nahamba isikhathi eside. Into engixakayo ukuthi asikho isidingo sokuhamba isikhathi eside. Lento leyilula kabi. Niyahamba niyafika lapha nibulala umuntu umazi. Akekho umuntu ekufanele ahlulwe yileyo nto. I believe ukuthi ufile umazi. Awusa amadada lakho. Yacaca ukuthi oSikhakhane babe nathi. Ngiyabonga mfana. Awazi ukuthi usuwenzeni. Usuvele wabuyisela isithunzi sakwaSikhakhane. Yeah. Alright? Yeah, kodwa manje khona into engayizwa. Khuluma. Umelele. Awukwazi lokungibuka emehlweni njengamanje ngikhuluma nawe. Kwenze njani? Akhayidulile. Umelele yenzeke kanjani leyo nto khona? Ngibona mfana wami. Ngibafunga oSikhakhane labalele khona. Akuwukuthi ingane yami ilimele kakhulu. Uzokubona kwabona usawu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi bonke laba bafa balele ngomqolo emathuneni. Angeke babuye kuwena ngephupho bazokutshela ukuthi yini yokugcina abayibona ngaphambi kokuthi bafe. Baba, idalwe ezilungisa. Isondela kuwe. Izocela. Empilweni yami yonke bengifisa ukuba nomndeni kungami. Bengingacabanga ukuthi ngizokuthola lokho baba. Kodwa umndeni kaSisi, umyeni wakhe, ney'ngane zakhe ey'mbili, Mpumelelo no-Akhanya. Sebaba umndeni wami baba. Ngiyacela Nkulunkulu ungigcinele umndeni wami. Owasondeze eduze kwami.
sibe umndeni futhi. Ngoba ngizizwa ngathi ngiyakucela mama. Sisi tati. Ngesizwe konke kuzolunga. Ayinto engadluli. Engizibuza yona bangena kanjani badubula umuntu wami ukhona Lizard. Awu sister boss ngiyayixolisela awu. Ngisuke nje ngiphuma ngithi ngiyothenga ukudla. Mangifika lapha ngithola kuneline ende. Ibingasuki phansi ka line. Apha inyama yenhloko inuka kamnandi ngiyayixolisela. Kodwa. Oh, sorry. Ma, ungitshela kanti kuthiwani lapha esibhedlela ngoba since ubaba lapha uzolunga nje. Phela imedula yakhe ayisebenzi uphefumula ngemishini. Medula. Manje yinto mama. Medulo kulanga. Manje ma, ukuchaza ukuthini nje? Kodwa nawe ubuye enzani sisi? Dingayazi. Ngelinye ilanga uyofa. Kanti futhi ngisazoyithatha uma ukuthi ngiyaphinda futhi. No, ngisirious. Angidlali. Ingane kababa. Baba kanti uyeka nini lempi lena abantu bakwaDuka? Yabona istress ngento engafanele istress ngayo. Mpumelelo mfana wami. Ngicela ubuyele emsebenzini. Abasebenzi abantu abanganwabuluka abantu. Ndodakazi. Awuboni ukuthi sekukhotheka igazi elanele vele? Umbuzo mbumbulo loyo ngane yami. Uma niyazibuzela nje ngoba mina ngeke ngize ngiphendule. Ubuzothini ukube kufe mina? Ubungeke kufe akhanye ukuhlalela endlini walandela umthetho wala ekhaya ukuthi ningaphumi. Kahle kahle. Yazi kodwa akhaya. Akhaya. Labantu bakwaDube babulala uma wakho. Basiphuqa umama la ekhaya. Angeke mina ngibaxolele. Labantu basiphuqa uma wakho. Basiphuqa ithuba lokuthi thina sibe nomama la ekhaya. Baba kanti noxolile. Muzi. Ma. Bana. Ipile ntombi yakwaSikhakhane yakuthathela ibullet. Oh ma, usho Akhaya. Uakhanya. Lalela la mfana. Noma ngabe yini lo ezama noAkhanya. Iyeke mfana. Hayibo ma, ngoba Labantu bakaSikhakhane angibafuni. Bangozi futhi bayizitha. True colors show when your back is against the wall. They say bones buried reap and awaken spirits from oceans deep. Lovers tangled, souls unraveled, feelings were never true. 6 feet. Mama. Ngimbuza. Ngiqala nje nithandane kanjani nahlanganaphi? Kwenzala nje. Uvuzelani? I'm just curious. Ngiyafuna nje kwazi. Story sakho nobaba kwenzakalani? Well, mina nobaba wakho azange size sishuthe noma. Kuthe sekushona uma wakho ekhaya ngatshela ukuthi kuzomela ngize la kwaSikhakhane ngizoqhubekisa umuzi kaDavid ngoba wadlula emhlabeni wena noPhumelelo kusebancane ngakho kumele kube khona ozomlekelela. So uthando lwami nobaba wakho akuzange kuze kube mhlawumbe ukuthi isikalo ngoba siyathandana cha salwakha emshadweni and ngifuna ukutshela ingane yakho ukuthi uthando olwakhiwe luthando lweqiniso. Yazi nami ngicabanga sizakhe umthando ngoba konke engizwile emva ukuthi
Ngihambe ngiyothatha umuntu ibullet lapha. Ngagcina ngizizwa ngenye indlela. Akhaya, ngicela ungalinge uzungicasule. Ungalinge uzungicasule. Yizitha lezo Akhaya. Nawe uyakwazi lokho. Awukwazi ukuthi wakho uthando nomuntu oyisitha emndenini wethu ngozungicasule. Wayindlula la nasayazi indlela yena. Manje uzobona enye indlela la uzodlula khona. Yakhaya ngalendlela. Uqinile yini ufuna ukuyifakazela? Wena sithathaphi isibili sokuthi ukhiphe isibamkhathi wabantu abangaka wena. Oh, yeba Josh. Dosise namba naye. Ngicela usondele ngathi khona into. Awela edala ubos awela sawona weswirathi sawona mabebes sondela sathi shawa amanzi ayageleza wena umuhle vele ibody yakho iphathele shanda pha uyishanda pha awukodwa ntombi yami. No, ngeke ngiphinde lokho. No, ngeke ngivume. Angithi mina ngakuthanda wena, badala imizwa yami ngakuthanda wena, badala uthando lami ngakuthanda wena, badala imizwa yami yo. Angithi sekusele kuthi ngabe uyangithanda, angina ngidlulile lapho. Angithi sekusele kuwe, angithi sekusele kuthi ngabe uyangithanda, angina ngidlulile lapho. Angithi sekusele kuwe, awuthi da-di-da-da-da-da, di-da-di-da-da-da-da-da-da, di-da-di-da-da-da-da-da.